wethagcwele. Siyadumisa Baba wethu onamandla wonke namhlanje. Siyadumisa uNkulunkulu wethu onamandla ngalesi sikhathi. uNkulunkulu wethu ogcwele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha liyaphila uNkulunkulu wethu, izwi lakho linamandla. Uthewe nezwini lakho lona ledwa lingamadoda asiqondisayo endleleni. Izwi lakho uNkulunkulu wethu ogcwele liyayala liyaqondisa. Baba wethu ogcwele nalihlo lakho nabo bantwana bakho khuluma uNkulunkulu wethu onamandla onke, sakhe nezwi lakho yala Baba wethu onamandla onke, qondisa nezwi lakho egameni nasegazini likaJesu Kristu waseNazaretha. We give you all the praise, Heavenly Father, for your word. Kule ndawo, open our spiritual ears, Heavenly Father, so that we can hear the way elisho wakhona egameni likaJesu. Father, we pray for your heart, Heavenly Father. Jalo kuthula uNkulunkulu wethu onamandla onke. Baba wethu ogcwele isikhathi sakho lesi abathulisa bonke lokushalamaya lokhotheshana ngesizwe izwi lakho. uNkulunkulu wethu ogcwele ubufake thoba, inhlipheko ziyathoba, uqokozela enhliziyweni kuyathula. We are here to listen your word. uNkulunkulu wethu ogcwele izwi lakho lona lodwa. Baba wethu onamandla sidedisa bonke abakhuluma nenhliziyo yomuntu, abakhuluma nathi singabantwana bakho, abakhuluma nathi siyibandla lakho. Sifuna wena, we open our heart for you. Nishalamaya nikasha. Christ died for me. Yes, I believe, and he arose, and he arose to set me free. I love thee. Ngabe nguye ngempela yini umkhululi wami sihlala phansi maybe sithethe bazalwane. Ngoba lethi izwi lenkosi uNkulunkulu walithanda izwe kangaka wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa ukuba yilona nowangabhubhi kodwa abe nomphilo phakade, abe nakho kuchichile. Uyabona makuthiwa uphilo phakade siba nako kuchichile.
ijule kakhulu leyo ndaba. Ngiyanibingelela kakhulu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, njoba esekade seshilo umhlobo wami uthi ngokamcholi isibongo. Ngiyajabula kakhulu ukuthi ngiphumelele namhlanje ukuthi ngibe khona phakathi kwenu. Ngiyajabula futhi ngiyabona abaningi abantu engibaziyo abakhona namhlanje engibabonayo. Ngibona nomhlobo kamngani wami. Hawu bakithi ngijabule kabi usisi kaMfundisi uJele. Ngiyajabula kakhulu ukumbona, bengingacabanga ukuthi ngiyambona. Ngibona ke nomhlobo waproducer wami ngitshela ukuthi akekho kwakubabikho la eNewcastle. Ngiyambona, hawu bakithi. Ngibona nomhlobo wami futhi our content producer. Ngiyambona ukhona naye, bengingacabanga futhi ukuthi ngizombona. So nje ngiyabonga kakhulu ukubona lonke bazalwane. Benganibalanga, ngiyajabula ukubona. Bona ngibabala ngoba benga-expecting ukuthi ngizobabona, bengalindele ukuthi ngizobabona ngoba bengicabanga ukuthi bazobe bengekho. So ngiyajabula ukubona. Ngicela ngishayele i-worship team yana ekhaya izandla bazalwane. Hayi ngeke ungafunga ukuthi bawu-10 indlela bahlabelela ngayo. Ngiyasho ngithi Nkosi siyabonga, indeed this is a true worship. Indlela nje okuhlatshelelwa ngayo nangendlela ukudunyiswa ngayo kuyamangaza ngendlela ongakaze uyibone. Ngiyambonga uNkulunkulu njengoba bengisho ukuthi-ke ngiyajabula, ngiyakuthokozela ukuba nami sekunesikhathi ngangigcina bekufanele ngibe khona ne-celebrate i-anniversary. Kwasho ukuthi-ke angikho le kude ngangekho ngisho nge-profit. Kwaba nje nesimo esengiphoqayo ukuthi ngihambe kwaphuthuma. Kodwa-ke okubalulekile kunakho konke ngisewumntwana kaNkulunkulu. Ayikabiza ukushintsha i-message yokuba umntwana kaNkulunkulu, ngoba ukuba umntwana kaNkulunkulu kuyi-lifestyle. Akuyona into yangesonto, akuyona into yangeSunday, kodwa it's a lifestyle. Sihlala njalo sisesabatheni, sisekuphumuleni kukaNkulunkulu ngekhathi zonke. Akukho la ungafica khona uthi hayi namhlanje-ke Nkosi yami yazi ngithema ngibona ngadideka, angangazi noma umzalwane, angangazi noma yini. Ake awuzubiza abantu ukuthi ake ngizokubonisa yini le engiyibonayo. Ngiphila ngiyumntwana kaNkulunkulu 24/7. Ngiyanigaranta ngalokho noma ningangiboni, mhlawumbe ngisazonyamalala nje unyaka noma iminyaka, kodwa nje ngimgaranta ngento eyodwa ukuthi ngeke ngisuke kuye. And ukunamathela kuye asinamatheli ngoba kukuhle konke, kuhamba kahle konke. Sinamathela sihlala kuNkulunkulu noma ngabe kuthiwa ezinye izinto abantu abayihlalelayo kuNkulunkulu wena azikakakufici, awukakayitholi, kodwa uyahlala kuNkulunkulu ngoba awuhlaleli izinto uNkulunkulu azenzayo, kodwa uhlalela ukuthi uqobo lwakhe unguphila. Uqobo lwakhe uyi-source of life. Angisakwazi ukufanishina ngaphandle kwakhe, angisakwazi ukuphila ngaphandle kwakhe. Impilo iba muncu, impilo iba duma uma ngabe uNkulunkulu engeka. Kodwa mangabe ungakahlangani nemfihlakalo yokwazana naye, ubona ngathi everything is business as normal. Kodwa mangabe usukuye, wangena kuwe, wagxila kuwe, elithizwe leNkosi manihlala kimi, namazwi wenu ehlala kimi, ngizocela konke enikufunayo mina uNkulunkulu bese ngenze njani, ngiyanenzela. Lento yokuhlala it's very delicate bazalwane. Lento yokuhlala into eya kumuntu nomuntu, akuyona into yebandla ukuthi hayi bandla uyazi sonke ngoba sikhonza ndawonye ake siyohlala. Yabona khona ukuthi hey sayohlalela uNkulunkulu, engabe siyokhuleka, engabe siyokwenzana. Ukuhlala akusikho lokho, kodwa ukuhlala ukuba nobudlelwane wena personal noNkulunkulu, uhlale ukuye uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi. Ngicela without any waste of time sivula amaBhayibheli ethu. Ngiyacabanga ukuthi sinama-version onke esinawo akhona, sinaso isiNgisi, sinaso futhi nesizulu. Ngizocela kodwa ukufundelwa onesizulu ngesizathu sokuthi kuzoba nama-terminologies esizohlangana nawo. Mhlawumbe
uthola ukuthi-ke ngesingisi angachazeki kahle, kanti lama language isiZulu nesingisi kukhona la isingisi esichaza kahle khona, kukhona futhi la isiZulu okuyisona esichaza kahle khona. Sizovula in the book of Ruth from chapter 1 sizothatha verse 6. First Ruth chapter 1 sizoqala from verse number 6. Ngizocela nje ukuthi mayekhona nesizulu avolontiye usifundele uzosifundela kahle. Ngendlela ezozwakala sizokwazi ukuthi sonke sizwe. Sifunda incwadi uRuth wokuqala sizofunda verse 6 ufundeka kanje. Yes. Wayesesuka nalowo malokazane bakhe. Yes. Kuba abuye ezweni lakwaMowabi. Ngokuba wayezwile ezweni lakwaMowabi ukuthi uJehova uhambe nabantu bakhe ukuba baphe ukudla. Ngiyabonga mfowethu. Before nje siqhubeke kuleyo ndawo, i-background information la sinowesifazane igama lakhe ubizwa ukuthi uNaomi. uNaomi uyahamba ke nomyeni wakhe uElimeleki bayohlala ezweni lakwaMowabi, izwe ke ongelona nokho izwe lakwa-Israyeli, kodwa ke ngenxa yokuthi kwabanendlala basebethutha sebehamba. Uma behamba kwafika isikhathi la khona efa khona uElimeleki bekulelozwe. Uma efa usala yedwa ke manje, usesala namadodana akhe amabili. Lamadodana aganywe omakoti ababili, first Ruth, owesibili kube uOrpa. Uma ngabe ke sekufika isikhathi la eshona khona umyeni wakhe esala nalamadodana amabili kanjalo nomakoti, sekuhlasela ke manje indlala. Indlala ihlasela nje sekufike ngisho isikhathi la khona kufa khona ke manje nalamadodana abekade senawo ukuthi ke okay it's fine, umyeni akasekho uhambile, kodwa ke at least nginawo amadodana azokwazi ukuthi aqhubeke nelineage yefamily. Uyabona ke indaba ke yelineage yefamily into eyayibaluleke kakhulu kabi, ngoba namanje nje abantu very much frustrated uma ngabe umuntu ozoqhubeka indaba yesibongo, ngoba lokho kuhamba kusekuthinte ngisho ifa, ngoba umuntu ongenayo lineage eqhubekayo yokuzalana kube khona ama-descendant azoqhubeka abe khona, ifa laloyo muntu lalithathwa linikezwe ezinye izinto. Ngamanye amazwi ukufa kwamadodana akusho nje ukuthi ufele abantu kuphela, kusho ukulahleka kweproperty yakhe uNaomi. Ngamanye amazwi this was a serious concern kuye, kusho ukulahlekelwa yizinto, kusho ukuluza izinto. Kodwa nansi into njengoba bekade sifunda, uyezwa ukuthi ke okay usasele yedwa manje nalabo malokazana bobabili, kodwa useyezwa ukuthi uNkulunkulu uprovider ezweni lakubo ukudla. uNkulunkulu uyaprovide ukudla yena njengoba esezweni lakwaMowabi okuyizwe okungelona izwe lakwa-Israyeli, akakwazi manje ukuthola lokhu kudla. Sekuphoqa ukuthi abuyele emuva kwi-location e-right, kwi-position e-right uNkulunkulu amdinga kuyo, ukuze akwazi naye ukuthi la benefit uNkulunkulu akawakhiphayo naye akwazi ukwathola. Uyabona ukuthi kwesinye isikhathi kuyenzeka kube khona izinto esingakwazi ukuyithola kuNkulunkulu ngenxa ye-positioning yethu esimekuyona, singami on the right direction le uNkulunkulu asidinga ukuthi sime kuyona, kwenza ukuthi izinto ebekufanele ngabe siyayithola singabe sisakwazi ukuyithola. So it's very much imperative ukuthi wenze sure ukuthi whatever osukudinga noma osukucela kuNkulunkulu, uNkulunkulu engakulethu akungoba awumanga kwi-position uNkulunkulu akudingayo, akudinga ukuthi ubeke yona. So uyasuka manje utshela labadodakazi njengoba kade sifunda. Ngicela ukuthi ngingasho ngoba kuzoba ngathi ngiyasifakela, ngizocela ukuthi
sithathe uverse 8. Sithatha nje uverse 8 ukuthi ke usethini kumadodakazi bese ethatha isiqobo manje sokubuyela kwelabo. Yes. Sifuna uverse 8. Yes. Naomi wathi kwamalokazane bakhe ababili. Yes. Hambani nibuyele kube yilowo nalowo endlini kanina. Jehova makanenzele umusa njengalokho nanenza kwabafileyo nakini. Yes, verse 9. Jehova makanike ukuba nifumane ukuphumula kube yilowo nalowo endlini yomyeni wakhe. Wayesebanga batazuluka bakhala. Ukukhala kutazuluka ke ukukhala okukhulu. Uyabatshela ukuthi manje mina ngibuyele emuva ezweni lakithi. Ngithatha isinqumo ke manje sokuthi ngiyanikhulula, I am releasing you ukuthi senze sengifele amadodana bengasekho abantu enze ngabo la ekhaya ngokomshado. Kodwa ngiyanirelease ukuthi nikhululeke nibuyele ezweni lakini, niqhubeke nempilo. Manisafuna ukushada, niqhubeke nishade. Manisafuna ukuthi izinto zenu ni-progress empilweni, ningabi ndawonye, ningabi stagnant. Kodwa kubona labo esifunda ngabo namhlanje ukhona umalokazana oyedwa owenza into eyisimangaliso. Uma emcela uRuth uSorunawomi emcela ukuthi akakhululeke ahambe, uyanqaba ukuhamba. Yini emenza nqabe ukuhamba? Ufuna ukuya la kukhona khona uNkulunkulu. The same road umama ezala aya kuyona, abalekela kuyona. What is fine? Indoda anginayo. It's fine. Izinto zami as inheritance ngeke ngisaba nayo, kulungile, ngikwamukele lokho. Kodwa mina Ruth ngifuna ukuya la wena uya khona ngoba ngiyazi ukuthi wena gogo la uya khona kuNkulunkulu. Ngihlalile mina gogo ngibuka, ngikobserve, ngibuka indlela owenza ngayo, ngibuka indlela osiphethe ngayo nala ekhaya, ngibuka isibani sikaNkulunkulu la uyakhona. Ngiyazi ukuthi breakthrough yami ikhona ngoba kuNkulunkulu. Uma sifunda from verse 11, ngicela sifunde verse 11. Verse 11. Yes. Wayesethi uNaomi, buyani madodakazi ami, nohambelani nami na. Ngisenamadodana ezibilini zami ukuba abe ngabayeni benu na. Buyani madodakazi ami, nihambe ngokuba sengimdala ukuba ngibe nomyeni. Noma ngangithi nginethemba noma ngingaba nendodana lokuba kulobu busuku ngizala amadodana, beningawahlalela aze abe ngakhulileyo na. Beniya kuzivimbela ningabi namadodana. Hayi madodakazi ami, kumunyu kimi ngenxa yenu, ngokuba isandla sikaJehova siphumele kimi. Badazuluka baphinde bakhala. U-Orpa wama nguninazala, kepha uRuth wanamathela kuye. Ngiyabonga kakhulu. There's a difference between these two people, between u-Orpa noRuth. Lethizwe u-Orpa wamanga uninazala wakhe, kodwa uRuth akazange amange, wanamathela kuyena. Shuthi noma kuphi la eyakhona naye wayethi la ufa khona nami ngizofa khona, ngoba wayazi ukuthi la khona unoninazala wakhe ekhona kukhona kune-presence kaNkulunkulu, kukhona kukaNkulunkulu. Noma ngabe kuthiwa kuku-wilderness kusehlala izinto ayihlanganisa izinto azenzeki, kodwa ngine-sure yokuthi answer izoba khona ngoba la kukhona khona uNkulunkulu kune-solution. Hallelujah. No matter how long does it take, noma ngabe kuthatha isikhathi esingakanani, akukhona uNkulunkulu ikhona impendulo. Yes, Lord.
uthi Naomi ngabe nifuna ukusherisha inhlungu yami ngizwayo nani na, because I believe ukuthi uma ngabe nihamba nizokwazi ukuthi nikhululeke, nizokwazi uku-enjoy, kodwa uRuth wa-understand ukuthi inhlungu enoNkulunkulu phakathi iba ne-effect encane kunenhlungu engenaNkulunkulu. Wabona ukuthi uma ngiphuma ngivuma ukuhamba, inhlungu engizoyizwa izoba doubled kunale nhlungu engizoyizwa uma ngabe nginamathela kulogogo ophethe imfihlakalo, kulogogo one-presence kaNkulunkulu, kulogogo othi uma ngabe umbheka aphefumula uNkulunkulu. My God. Uyaphendula uRuth ku-16. Before uRuth aphendule ku-16, u-Orpah usemangile umamezala wakhe. Uyabona-ke siyabazona esihlukene-ke la. Abanye bagude kuthophe uNkulunkulu. Hawu Nkosi, ungungcwele, ungubayede, singayisa ntoni kuwe uma sesiyafika izinto to test what you were saying, to test what you were saying. That's right. Kuvele kube lokusuka kwiposition kaNkulunkulu. Kwando-Orpah abamangayo uNkulunkulu kodwa banganamatheli. Ngoba umuntu mawumanga, you just hug and you leave. Akekho umuntu osale wahagwa forever. Waloke ehangile nje nawe wazothukwe nje mangathiwa nje uyaphuma la ngaphandle wena abantu kumele kubethele uze kuphele for 10 hours kodwa unamathela. Uyakwazi ukunamathela kumuntu uzongena emgodini because lento yokunamathela is a lifestyle. uRuth-ke yilo hlobo lomzalwane lo odinga uNkulunkulu ozothi khona kumele uma ngabe kumele ngidle inhlungu ngidle insisi, it's fine, angidle ngoba ngibe-position kaNkulunkulu, ngoba ngisendaweni kaNkulunkulu. Amen. Hayi umuntu ozoloku ebalisela uNkulunkulu athi hawu Nkosi mina uma ungenako ngisiza, bakhona abanye uNkulunkulu ngizozama ezinye indlela zokuthi ngilekeleleke. uNkulunkulu akasebenzi kanjalo, asimkhonze uNkulunkulu ukuthi ucikisele. Amen. Kodwa sinamathela kuye ngoba siyazi ukuthi kuye ukhona ukuphila. Hallelujah. And inkinga lento yokucabanga ukuthi impumelelo noma i-prosperity ihamba ngezinto ezimaterial kuphela. Prosperity is very well. Ukuba noNkulunkulu kodwa is prosperous. To have faith is prosperous. Ukuthi nje wena uyakwazi ukulala ungaxiyeki ebusuku zingabe. Listen, kuke kwanenkinga kwareport umuntu uhlala kwi-mansion engaka. Uthi yeye ngilala ebusuku ngisho lo husband kusho ukuthi ubethwele enezinto ayilandile wherever la ayilande khona. Manje-ke bayamsebenza sterek. Njengoba bemsebenza sterek kunemali yonke yomhlaba kodwa i-peace ne-stability asikho. Ngoba ufike walanda izinto ze-prosperity yento ephathekayo kodwa nempumelelo kaNkulunkulu edlula ukuqonda konke akangihamba nayo. Kwadingeka manje kuze abantu abahona abaphethe bezokhahlela bezokhipha umoya ongcolile ngoba uJesu ufikele lokuchitha imisebenzi kasana ayikho ebuhlungu nje ukuthi-ke ukwazi ukuphumelela engceke kodwa uthola ukuthi manje uyisiqila uboshiwe ugilazeke. So ngifuna ukuthi uphumele endlini ukwazi ukuba grateful ngezinto uNkulunkulu akwenzele zona. Sikhathelwe isizwe negeneration yamaKristu njalo ahlale ekhaya njalo uNkulunkulu. Ngisho uNkulunkulu useyazi nje wena njalo mawuza kuye uzolokhu amnikela ngosizi lwakho umtshela inkinga zakho awuku-appreciate. Uthi ngiyabonga baba ngisaphila, ngiyabonga baba ngivukile, ngiyabonga baba ngiyanqoba, ngiyabonga baba ukuthi ziningi izinto ongenzele zona, ngiyabonga Nkosi ukuthi ngisahlangene nawe. Ngoba asibonge nje kwakuphela ukuthi inyama isahlangene nomphefumulo, ngoba kuyenzeka umuntu inyama ihlangane nomphefumulo kodwa engekho uNkulunkulu, ekude file. Ngoba phela lokho islogan sasesontweni ngisho ngifakaza ngibenze hawu ngiyabonga Nkosi yami inyama ihlangene nomphefumulo. Lithi izwi leNkosi nami file nami
kude noNkulunkulu noma ke ngaphila awudonsa umoya awukhiphe usuke efile usuke isidumo. Hey my God. Uhlulwa umuntu osuke efile kodwa elele ekuKristu. Hey. Ngoba lo siyazi ukuthi makufika ukubuya kukaJesu kwesibili igama lakhe likhona encwadini yokuphila. Thank you, Siyazi ukuthi Jesus. lo uzongena ephakade. Hallelujah. Yikho Jesu ethe uma niphuma ishumele kakhulu ivangeli kwabampofu. Yeah. Ngoba uJesu will bring justice. Ijustice engakazi ibonwe emhlabeni wonke. Kuthi laba bebezazi ukuthi banako sebezibona sebengasenako ngoba uthe uJesu kunzima ungena embusweni wabantu abacebile. Hayi ukuthi ngoba becebile, it's because angithi ingcebo inika ipower. Ingcebo ikwenza nje usizwe ubisoft life ubikhamphati futhi ungasibone isidingo sokumkhonza uNkulunkulu. Kanti laba they are vulnerable, they kneel on God, they trust God. Ifethi kubiyaqhubeka ibhildeke yokumfuna uNkulunkulu inatural. Hayi ukuthi bazolahlela umcebo cha. Nawe nje ungazilimit ukuthi awusiyami nami ukuze ngibone uNkulunkulu futhi fanele ngiswele cha. Kodwa kwenziwa ukuthi engalinki even uthothi umzali bengacebile. Yeah. Kuyenzeka athi angacela. Hey. Ngiyaxoxela. Athi mina anyway nginama business meeting. Yeah. Ngeke nje uzungibone ngizo attend. No bazalwane. Leso skill siyafuneka endlini kaNkulunkulu. Come, equip others. Train others. Usitshela ukuthi ufike kanjani, uzufike la ukho. Nabanye bakwazi ukubenefita, nabanye bakwazi ukuthi bahlombe njengebandla lezenzo because that's what God wants. Amen. Ukuthi si-upliftane. Amen. Sisi ngoba abanye nje ukumbona uNkulunkulu ehamba kanje ngeyawo elwathuze usebenza ngabantu. uNkulunkulu usebenza ngomuntu. That is why kubalulekile ukuthi masingabantwana bakaNkulunkulu sibahloniphe abantu. Noma ngabe ukuliphi class, noma ngabe ukwiBodgers lapha phezulu, noma ngabe ulapha phansi, kodwa sibahloniphe abantu ngoba yila uNkulunkulu ethokoza khona. Ngicela usifunde ku-16 ukuthi uthini uRuth mephendula umamezala wakhe. Khumbula njalo ukuthi uphendula nje uRuth u-Orpha usehambile. Wabuyela kwela kube kaMowabi. And kwaMowabi uma ufunda history yakhona uyathola ukuthi kwakuyizwe lesithixo. Yeah. Kwakuthathwa ingane ezisencane ziyosacrifice koNkulunkulu zishiswe oNkulunkulu beyithombe. Manje uRuth wayengayithandi leyo nto. Ungena la ngokuzoshada wafica uNkulunkulu. Uthi angisasuki angicabangi ukubuyela emuva. Yes. Akakhohlwa la asuka khona. Asibe igeneration engakhohlwa ukuthi uNkulunkulu usikhiphephi. Ungafike nje ufike urelax hawu ungafika ekhaya ukhohlwa ukuthi uphumaphi ngoba mawuthi ungafika ekhaya kulula nokubuya ubuyele emuva because you just forgot. And lokho kuzokwenza ukuthi uhlale umbonga njalo uNkulunkulu ukuthi ngiyabonga baba. Amen. Ukuthi umgodi obukade ngizongena kuwona angibanga ngisakwazi ngoba manje uKristu uyakufihla. Ngisho izinto obukade uzohamba ushayise kuze ungabusashayisi. Ungabe nje usangena kuzona. Kukhona abantu engaba basekho la. Khona abantu engaba basekho ngabe sebasho. Kodwa because of the grace kaNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu ebathandile, wama nabo wabagcina. Nangu uRuth uyaphendula. Umalokazana kasekho, uhambile ubona kunendlala, ubona kulanjiwe nalo ninazala Nkosi yami. Akakwazi ukubanika ukudla, akakwazi ukuba-provide. Nokuyibona impilo lesikhathi engathi sawa, engathi baduma. Yona loNkulunkulu nje akakusiza sizi Nkosi yami. Zame nje ukhuleka kodwa engathi akakusiza sizi. Kwesinye isikhathi uzukhulekela abanye, abasize. Wena ungabuki. Khona umuntu mama wawaxoxa sinestory uthi umoya kaNkulunkulu wamsiza wakhulekisa umuntu mama wayehanjelwe indoda yakhe isihambe 10 years. My God. Wabuya umyeni eyakhe indoda yangabuya. Yeah. Yayibona into kaNkulunkulu ukuthi it's very deep. Mawuzama ukuyidigest ngomqondo wakho ngeke ufike lapho. So uma ngabe ke esehamba esehamba Orpha nangu uyaphendula. Wegadi indaba ye-peer pressure. Khona abantu abenza izinto benziswa yi-peer pressure wedokotela. Athi
Usibambana ubevutha kangaka. Usibambana ubekadenza ukuthi uselahla ukholo obuyele emuva bengubani nama ngivele ngibuyele emuva lutho lento eyomuntu nomuntu lento is a personal relationship with the person ukazama ukuba intimidated ngokubona omunye wenu ehlehlela emuva but wena phokopela phambili because you know ukuthi uNkulunkulu omkhonzayo ubani nangephendula ngicela simlalele verse 16. yes Kepha uthi wathi ungangiceli ukuba ngikushiye ngibuye ngingakulandeli ngokuba lapho uya khona ngiyakuya khona nami nalapho uhlala khona ngiyahlala khona nami abantu bakho bayakuba ngabantu bakho yes uNkulunkulu wakho abe uNkulunkulu wami nalapho ufela khona ngiyakufela khona nami ngimpelwe khona Jehova kenze njalo kimi enezele futhi ngokuba ukufa kuphela okuyasihlukanisa ngicela sifunde sonke lapho ekugcineni ngokuba ukufa kuphela okuyosihlukanisa If anything but death parts you and me. akuze kube yithuna nje Hey. kuphela elenza ungakwazi ukumkhonza phela uNkulunkulu asimkhonze ethuneni kodwa masaphila nje umasaphila sikhonza yena umasaphila sinamathela kuye uma ngabe sisaphila asisuki kuye ngoba yila ubukhona bukaNkulunkulu bukhona yila idestiny kaNkulunkulu ikhona uyahamba unawo nomuntu uyafika uma ngabe fika ezweni labo bayajabulela kade bamgcina uma bekujabulela bekade bamgcina bambiza nawo ukuthi hayi akunolonga nawo ungasangibizi ngonawo ngokuba impilo yami iyababa impilo yami imunyu zingishaya izinto uzothi isandla sikaJehova sengiphendukele ngoba yenzeka siphenduke izinto abantu baze bathi asikho kade sono senzile mzalwane hlambuluka yes uthi isandla sikaJehova senze njani singiphendukele kanti hayi ngoba isandla sikaJehova sasimphendukele unawo usathane wayesamcelile ukuthi ambuke ukunamathela ukuthi unamathele kangakanani kuNkulunkulu wathatha indoda wathatha amadodana amabili kodwa washo ukuthi noma kunjalo akashiyi khona kukaNkulunkulu ubuyela kubo la kune presence kaNkulunkulu la kukhona kukaNkulunkulu la kusenethempeli khona la kukhalwa khona la ushiswa khona ngisho imnikelo uNkulunkulu abonakale athubele umlilo oqotho layuhle kwenze ngimangalise inkulu ngoba uyazi ukuthi igama likaSimakade likhona and ukunamathela kwakhe kwenza ukuthi uNkulunkulu ayilethe provision ngoba uNkulunkulu ngiyagaranta bazalwane umuntu othembekile uNkulunkulu ohambe ngokwethembeka hayi phambi kwabantu phambi kukaNkulunkulu uNkulunkulu ayilethe provision Hallelujah. akalinda azashona akalinda azangcwatshwe Hallelujah. uyiletha futhi uyabona othe ephile umzalwane zakushaya bebuka abantu be-observe abakhona abangakhona bebuka bekhuluma besho yonke kodwa ahlala namathela abuka uNkulunkulu bese eyaqala enza umsebenzi Jesus. athi ngifuna kubonakala-ke manje amandla Jesus. ukuthi uNkulunkulu njani nabe bekade bekhuluma imilomo yenze njani ivaleke imilomo ngoba sekuyisikhathi sikaNkulunkulu sekuyithayimini kaNkulunkulu ngoba uhlangile hey bazalwane Hallelujah. nansi provision uNkulunkulu ayilethayo uyiletha ngale ndlela uyiletha ngoBowazi uBowazi lo uyisihlobo sakhe uNawomi uyafika uma ngabe ke efika uRuth esefikela ke kwelakhe kubo nangu sorry uNawomi efikela kwela kuhamba naye uRuth useyafika ke
uRuth uyacela nje ukuthi hawu bakithi ngiyabona kunamafield kunamasima khona linyiwe kule ndawo so nami ebukhoneni bukaNkulunkulu ngiyafisa kube khona engikwenzayo nami ngiyafisa God's presence kube khona into engicontribute ngayo ngingajabuleli hawo usebenzile ubani bakhona abazokwenza ubani sebenzile ubani naye ufuna ukuba useful naye ufuna ukuba effective uma ngena uthi uzocela ukukhothoza ngazi ke abantu bayazi la indlela ukukhothoza ukuthi wenze njani yabona nje ukuthatha lokho usuke sekusalile thothi kade kufunwa khona nje lokho kusalile yabona lokho kusalile lokho yabona umsebenzi odelekile ngoba abantu abaningi bafuna ukuvuna inani people want to nje when they go for harvest babuya amasaka engakanani eqinile uthi hayi mina ngifuna into eningi ngifuna nje ukukhothoza mangikhothozile uzobe ngithola into ekanti ila isibusiso sika Jehova Hallelujah. mina ngithi don't underestimate imeko nangendlela uNkulunkulu akubeka ngayo for survival futhi don't underestimate la uNkulunkulu akubeke khona ukuthi useve khona ngoba ila isibusiso sakho sikho Amen. kezwa don't underestimate ministry uNkulunkulu akunikeze khona abantu abanesifo esibi futhi usathana ufaka lento yokuzeya nokuzenyeza ukuthi hawu mina Nkosi yami mina aqhamuki lokho uNkulunkulu ufuna abantu bathobeke kodwa futhi ufuna abantu babe nesibindi ngoba uze uthi amagwala awanalifa nombuso kaNkulunkulu khona abantu abathi bathobekile kanti badlala bamagwala wazokwenza ukuthi uzohlebe hawu Nkosi yami mina nje bandla ngomuntu nje oyithobile angifuni nje ukuphapha wazokwenza ukuthi hayi mina ngifuna nje bandla bakhona osibalibali hayi mina no ubugwala lo uNkulunkulu akafuni God khona baye uNkulunkulu uthi uhlele nomuntu eTextini uthi uNkulunkulu share word this person athi hawu yena bayidlula nje lapho khona inkosi ngizoqala sathi nje uphuza amanzi idlule ekhoneni hawu lesicoko sikagesi bese ngiyaqala idlule esicobeni sikagesi uyabona into yamama loya olapha waka EPWP lo sebenza lapha idlula lapho ngizobe awu azehla umuntu kanti umuntu uthola ube ne problem uNkulunkulu bethume wena njengoba kade ngichaza uNkulunkulu wena ukuthi nangu uJehova isigalagala sikaJehova ehamba nabantu usebenza ngomuntu Amen. Hallelujah. usebenza ngomuntu from Genesis to Revelation Yes. Hallelujah. usebenza ngoMose bengakaze bembone ngamehlo ngoba ngisho uMose wakhonjiswa ucwezwane ngoba wabona nje umhlane wabona nje umhlane phela ngoba wathi uNkulunkulu ngeke ngibone besuka nakhona futhi wamcashisa kulo idwa wafaka emfakeni wedwana ukuze akwazi ukubona angeke masingambona ngeke size siphile kodwa umsebenzi bephila ngaphakathi Yes, Lord. siyabuzwa Gobhoza eGobhoza Hallelujah. sifuna amanzi aphilayo Jesus. bethi abantu uzofuna kanjani kunje My kodwa God. uvuselele ngoba Hallelujah. uNkulunkulu kuwe ngaphakathi mina akekho umzane ngimhlonipha nengimthola isiqoko nengijabulayo ngaye njengomuntu uthi eshayeke kodwa asondele Yeah. kuNkulunkulu Amen. hayi umuntu osondela ngoba kumnandi hayi umuntu osondela ngoba uhamba kahle kuphela kodwa noma zimnethe izinto asondele amazi uNkulunkulu wakhe ukuthi ubani uma wenza ke nomsebenzi onqondo seqhamuka uBoaz uyambuza uyamningelela kahle ngendlela right useyashoka ukuthi akahambe ayokhothoza uthi ke ngiyalile ngisho insizwa ukuthi singathini that's God protection umuntu obethemba uNkulunkulu wenze njani uyamvikela uNkulunkulu uyamprotecta ukuze ama vultures engasondeli yena ngoba khona ama vultures
athunyelwa yisithi ukuthi asondele kuphi, asondele kwena. Asazi-ke nawe-ke Nkosi yamanga vele amavulture awunankinga nawo, but uNkulunkulu wenze njani? Uyayiletha i-provision. Wathi ngibatshele kahle ngathi angasondeli kuwena ngoba wena nje amehlo akho awanake insimo oyikhothozayo, amehlo akho awayinake into uNkulunkulu, ngoba akekho yazi umuntu ovele waphila nje wakhona by just a mistake. Angiphathi-ke nje ukuthola i-salvation. Uyazi ukuthi abantu abafruitful bengamazi uNkulunkulu. Niyakwazi lokho? Because wonke umuntu okhona isidalwa sikaNkulunkulu, uNkulunkulu asidalile. Usidalele isizathu. Kukhona isizathu esikhona uNkulunkulu afuna ukuthi usenze. Ngoba nabantu bayibuza ukuthi kodwa Nkosi ngize ngifike nje why? Bakhona abantu bayibuza lo mbuzo. Uma bekhona baphakamise ngibabona. Abanye bathi Nkosi why? Ngize ngizophila nje. Ngophela njengoba uphila awuzange ucela ukuphila. Kodwa uNkulunkulu yena owavuma wathi iba khona. Kunenjongo, kune-purpose. So kuba wesike mawusuthole nane-salvation, uNkulunkulu ufuna ukuthi ube kingdom minded, usebenzele umbuso wakhe. Kunezinto ezenziwa abantu abangakhona, ophethe isimotsepho. Loyo nje ugxile kakhulu kwi-giving. And nabazwa they do give, but not njengaloya muntu. Imagine loya muntu bathiwa ube nayo i-kingdom kaNkulunkulu, ube umzalwane. Uyabona akufanele sihlule abantu abangakhona ngokwenza i-vision uNkulunkulu akabanikeze yona. Mangabe ungazazi ifune uNkulunkulu, uzokutshela uNkulunkulu, uzokukhombisa, ikhulekele, pray ukuthi okay Nkosi, njengamanje yini okudinga ukuthi ngiyenze, nginikeze, give me the direction, yini ofuna ngiyenze. Ngoba umuntu akathanga efika nje kuleli yazwe wathi hawu sengoba upholi-ke ebandleni yabelungu ngiyihlalele nje, cha. What assign me work, I want to do something. Kanti akazi ukuthi le work akuyona ayenzayo ila isibusiso sakhe sikhona sokuthi akwazi ukuthola i-inheritance yefa lapho ukuthi azale abantwana, kuvuke indlu yakhe le ningasekho ngokushonelwa ngumuntu. So manje-ke uma-ke kwenzeka kanjalo ke sifunde, kodwa ngizochaza. Useyasuka uRuth uyaxoxa uninazala ukuthi ukhona owesilisa engimbonile amchaza ukuthi ubani igama lakhe, asho ukuthi umphathe kahle ngendlela eyisimangaliso. Bese unina zala uNaomi amtshela ukuthi-ke hamba ufike ulale enyaweni, uthi ulinde qala aqede ukudla, ethi mangabe sekhululekile ese-right bese-ke uyafika uzolala enyaweni zakhe. Mangabe kubuza ukuthi ubani, usho bese umtshela ukuthi-ke akabazi yini ukuthi akuhlele, umnikeza ama-tips, umnikeza i-wisdom, umnikeza i-guidance. Uyabona, ngoba uNkulunkulu uyakuthanda umuntu owenza izinto nge-wisdom, hhayi umuntu ovele enze nje. Uyazi lesikhathi kuyenzeka sishayeke empilweni kanti kwisikhathi sishayekwa nawo ukuthi nathi wisdom asinayo. Mina ngangathuka sasiye kwi-interview, hawu bafowethu, umuntu nje uyizele kwi-interview uyigqokele nje ngathi nje uyiyele espa uyoyithengela, uyihlavela neshaphisi nje futhi akahlushwe yilutho. Akazi noma liyaphuma ilanga noma liyashona, kodwa uze kwi-interview. Ngasho ngathi these are one of izinto uJehova akangayithandi. uNkulunkulu uyafuna ukuthi sibe abantu abane-wisdom, sibe abantu aba-organized, sibe abantu aba-fruitful, abantu ngisho umuntu nje ongakhona ongakwazi ukufunda kuyena ukuthi awuyazi akhenilele. Hhayi futhi ngesikho nje ukuthi-ke just to learn izinto zokukholwa kuphela, izinto nje in life general, in life nje general, ukuthi nje uyazi ukuthi ama-entrepreneurial skill ngingawafunda kuPastor Ndlovu. Yebo into enjalo, because ubuka indlela organize ngayo. That's what God wants. Uthi uyamguide, uyam-organize ukuthi akabe yilento uNkulunkulu ayifuna, ngoba ikhona lento yokuthi sivele senze noma kanjani bese sicasha nge-faith. No bazalwane, no. Awukwazi ukuthi nje uzovele wenze kanjani bese ucasha nge-faith. Yes, faith kaNkulunkulu ikhona. Yes, faith kaNkulunkulu iyasebenza.
hayi ngokuganga isisebenzi ifaith kaNkulunkulu, but you can't do izinto deliberate bese wena uthi hayi ngoba ifaith ikhona izongisiza izongisebenzela. Wathi uJoseph umebizwa ufaka ukuthi ezochaza iphupho lakhe lithi wakhula igawuni yokuba iprisoner, wafaka ingubo entsha enhle ngoba efuna ukubukeka kanjani epresentable. Akasho ukuthi ngiyohamba ngidabulisa ngesiboshwa ngijena Nkosi yami. uJehova useyabona, uJehova ethanda mayivumile uJehova cha waba presentable, waba muhle ngoba uNkulunkulu uyakudinga ukuthi sikwazi ukuba nayo wisdom futhi sikwazi ukuthi sibe organized. Bese mayixoxa unawo uRuth nalo wesilisa amtshela ukuthi ungakwazini ukuthi ungihleke. uBoaz ngicela nje ukuthi sifunde ngoba angifuni kube ngazathi ngihedile noma ngithayisele amazwi ami. Alright, alright, yes. Khona amazwi ke akawaphendulayo lapha ku chapter 3 verse 10. Makusekuphendula abantu manje uBoaz uphendula uRuth uma uRuth ecela ukuthi akamfake ngaphansi kwephiko lakhe, akamhlenge ukuze kuzokwazi ukuthi kuvuke indlu yakhe naye ikwazi ukuthi ibe ne-inheritance. Ngizocela ke usifundele chapter 3 from verse 10. Sifunde verse 10. Yes. Yathi, mawubusiswe nguJehova, ndodakazi yami. Ubonakalisile umusa ekugcineni kakhulu kunasekuqaleni. Ngokuba awulandelanga izinsizwa, noma zimpofu noma zicebile. Uthi uJehova akakubusisa. Ngithanda ke neversion yakhe. It you did not pursue younger men, whether rich or poor. Shuthi uBoaz yilo muntu owayesenjani? Owayesethe ukukhula ngoba phela wayesihlobo lonawo uninazala wakhe. Kodwa manje akalokho ebuka indaba yokuthi manje Nkosi yami lo Nkosi ekuthiwa ngikunikeze manje futhi ayingeke is not my type of stuff. Mina ngifuna ukuthi lewente njalo. Kodwa yena wabuka ukuthi indlu yami izokwenjani, izokwazi ukuthi ivuke ngithole mina i-inheritance khona sebe ngihleka ngikwazi ukuthola i-inheritance. Ngamanye amazwi we can work with lokho kudelelekile, but kuze kube khona izinto ezintsha ezalwayo. There is a sacrifice must be made in life in order to pursue. Kukhona ezinye izinto uNkulunkulu ayilethayo athi umuntu ngeke lokho cha, kanti uNkulunkulu uphendula lo mthandazo wakho wena okade uthandaza. Khona umuntu athandaza athi inkosi ngifuna umsebenzi, vele ngifuna umsebenzi woclean. Mhlambe nje nangu i-artisan qualified abizwe eArcelormittal kuthiwa akazoclean, athi mina angifundelanga ukuclean, mina ngifundele ukuba i-artisan. Akazi ukuthi uJehova uyomfaka emasangweni uthi uyabona kahle kahle ngoba kahle kahle uRuth wayengafuna iBoaz, wayengena ndaba kaBoaz, yena wayeyifunela indodana ezokwazi futhi isihlobo sala ekhaya ezokwazi ukuthi ithole ifa la ekhaya naye akwazi ukuthi abenefite efeni la ekhaya. So ngamanye amazwi asikayibukeli phansi izinto uNkulunkulu azisebenzisayo ukuthi akwazi ukuthi asikhule ngoba wena you will never know la ukhona ila isibusiso uNkulunkulu akunikezile sona. So ngamanye amazwi be steadfast on God. Uhambe ugijime ngendlela ongakazi uyibone, ungakhathazi ukuthi usadlula kuphi, usahamba kuphi.
kodwa okumele ukukhathaze ukuthi ukukhona kukaNkulunkulu bukhona yini, ipresence kaNkulunkulu ikhona yini. When I pray ngiyakholwa yini into engishoyo. When I pray nginayo yini assurance yokuthi uNkulunkulu uyangizwa. Ukhona umthandazo osho uJesu uthi ngiyakubonga Baba ngokuba ngiyazi ukuthi wena ungizwa njalo. He knows that his Father hears him every time. uNkulunkulu wakho khona omunye nje ovela athandaze bakithi Nkosi angazi noma uyangizwa noma umthandazo wakho ugcina kusilini noma kunjani, kodwa ke Nkosi nala ngingasafika khona usuyongifika already nje vele nje uNkulunkulu naye usuvele nje wamenza nje. Yabona unama-doubt. uNkulunkulu akafuna ama-doubt. uNkulunkulu ufuna umuntu one-faith, umuntu onokukholwa othi mangabe esho into ayisho into with a full authority. And bimthusa uJesu indaba yokubona umuntu onokukholwa azathi angikaze ngikubone ukukholwa kunje ngisho kwa-Israyeli. Uhlangana nendoda eyinduna yebutho, ithi le ndoda Jesu kukude ekhaya and kuzothatha isikhathi ukuthi ufike khona, kodwa mina ngiwukhomanda wempi. Uma ngikhiphe izwi noma ngingekho lapho ngikhiphe ngathumela yonke into iyenzeka in order. Nawe ngicela ukhiphe izwi, mawuke walikhipha leli izwi ngiyazi umntanami uzosinda. uJesu wathi angikaze ngikubone ngisho nje nakwa-Israyeli ukukholwa okukanje. And wathi befika endlini wafica kunjani endlini? Wafica endlini indodana yakhe isiphila. With the same time uJesu akhuluma ngayo, wakhipha namazwi. Kade ngipheka nje mina ngumuntu obekayo, ngiyathanda ukubeka izinto. Yabo nje nginezinto ey'ndala kabi, ngumuntu obekayo kuphela. Yebo, uma ngibeka ngiyabheka kuma-shelves ami, ngibona i-rejection letter yami yase-Northwest University. Ngithi hawu, isakhona namanje le-rejection letter. Ngahamba ngayobhala i-test, entrance test, angangayiphasa, ngayifeyili. Ngenza u-grade 12. It was around June. Athi umoya kaNkulunkulu mina awuyiphenduli uyipheka. Uma ngiyiphendula ngiyipheka, ngibona ngemuva handwriting yami angisakhumbuli mina. Angikhumbuli, but I can see this is my handwriting. Ngibhalile ngemuva, ngibhala into ephikisa lento ebhalwe ku-rejection letter ngaphambili. Ngibhala ivision yami, ngabhala iphupho lami, ngabhala lokhu uNkulunkulu azokwenza, ngakubhala ngemuva. Futhi wathi menginika lokho nginikezayo, ngiyakhumbula ukuthi wayekhathazekile worried, engiprintele wayiprinta yaphuma, ngayithatha ngayifunda, ngahamba nayo. Futhi ngathi nje hawu, ngiyakuzwa lokhu akushoyo nakho, kodwa mina enginjani engikushoyo. Useshilo udokotela wathi mina ngi-sugar diabetic, kodwa-ke mina ngithi useshilo so and so ukuthi isimo sami sinje, but mina ngithi. And kwenzeka exactly lokhu engangikubhalile, because ukukholwa bazalwane kungukuqinisekisa ngezinto ezingabonwa. Lokhu esuke singakubona siyakholwa yikho ukuthi uNkulunkulu uzosenzela. Even ngisho ukugulelwa, ukukhuleka, ukukholwa uNkulunkulu unamandla okwenza, ngoba izinto zenzeka ngezwe lakwa-faith. But ke liyaxabana izwe lakwa-faith nezwe lakwa-reality. Yikho phela uNkulunkulu ayekade ethe uma edala umuntu from the beginning, wadala u-Adam, wadala u-Eva, wayesebafihlela umuthi wokwazi ukuhle nokubi, ngoba lapho wayebona ukuthi bazokwazi ukurizina, bazokwazi uku-analyze, bazokwazi uku-criticize. Ngizothi mina mangikhuluma into ngoNkulunkulu babe nama-questions, bathi ngubani, baqala ukuhlakanipha. So uNkulunkulu ngoba babengazazi ngisho ukuthi banquma, kodwa bengaziboni ukuthi banquma, ngoba i-reasoning ability yayingekho, yayifika. So kulelizwe laka-faith, njengoba uJesu esesithengele u-Adamu lobuya obala
walahleka insibeni yaseKidini esebuthenga uJesu ngegazi lakhe. Ufuna lokho-ke manje uJesu ukuthi sibe nalokho ukukholwa lokho ngathi ayidizanga zonke. I'm telling you, but hayi wena-ke seziyarara-ke manje uzosurvive-ke la. You will take in the word of faith. Mawuse yilo, I am telling you, uyogcina nje ngokhokho. uNkulunkulu ufuna abantu abangathi kukhona idry kancane, engathi kukhona dry. Wakwathi umntwana efile, engabe ubiza abantu, ubize amathole efuneral ezomthatha amuse emoshana icebo lethu. Wena uthi ngifuna umpriest, awufuna amathole, ufuna umpriest. Usho unemikazi washo njalo. Wathi ngifuna umpriest. Yes. Wamthatha wamusa ngophi uprofethi ekamelweni enjani eliphezulu, wamkhulekela umntwana waze wenze njani 7 times umntwana wavuka. Ngoba lo wesifazane kafananga no-Adamu, wavuka ukuthi abe isithutha, abe isilinyana kancane. Nangu omunye wesifazane uHana, nangu uPhenina uyamgcwaneka, nangu uPhenina kusho yonke into embi ngaye. Uyahamba nje nkosabela uyokhala nje ethempelini, yazi akasayi nje nokuya kuma-physician ayima-gynecologist athi kuyomhlola kahle kahle inkinga yakhe ikuphi. Wenza nje into uyokhala uyodazuluka. Hawu usungasuka nje la uyokhala dazuluka akubuza umpriest udaliwe yini, wade wamangaka wemuntu wesifazane. Uthi cha, angidlanga ihanqe kodwa ngithulela umphefumulo wami kuNkulunkulu. She believed ukuthi uNkulunkulu uyangizwa, and lithi wayebibitheka noma engasakhiphanga ngey'nhlamvu zomlomo, kodwa indlela itrust yakhe uNkulunkulu ngayo. uNkulunkulu wakwazi ukubona, ajonge, anqamule igalaxy, anqamule i-ozone layer, abone ukuthi nangu lo wesifazane uneseduka, and uNkulunkulu wenze njani? Wamhlangabeza. Jesus. Leyo kuba yabona ukuthi mina ngiyiva leyo phakathi kolayini. Anyway, ABCD akenzeki kanje, ngeke usurvive. Dingeka ngathi ziyantrip, and manje siyayintrika ngempela-ke manje usufikile-ke ezweni lakafethi. And mawusazi ukuthi kuzokwenzeka kanjani, akuyona ifaith leyo, that's not faith, because you know ukuthi how it will. But kufuneka umuntu ongazi ukuthi kuzokwenzeka kanjani. Mawungazi kodwa umthembe ukuthi lo ngabona ngiyazi ukuthi uzoyenza indlela, lo ngabona ngiyazi ukuthi uzoyiletha i-provision. uNkulunkulu will do exactly what you believe. uNkulunkulu will do exactly. And uqhubeke uhlale noma ngabe kuthiwa uhleli uyabona ukuthi ngathi akuvuleki, kodwa uhlale. Keep on trusting in him, keep on praying, keep on having him as a major priority. Kuba uyena umqalisi nomphelelisi. Ungasheshi uhlehlele emuva ngoba bakhona sinefu nofakazi. Yes, Elisihaqile. Siyabonga.